weekend kade ulana ulalanga nami. Yes. Ngiyazama ukukuthinta uyangichilizela le kude and wes usulala ugqokile wena. Into kade ungayenzi. Uyabona umkhuluma mhlawumbe ngendaba ukuthi kuyabanda. Kuyabanda. Yabo. That's why ngilala emgqokile. Kuyabanda. Sesifika ekamereni la sofudumala khona. Why singayenzi ke khona sofudumala soba uthu ngoba nami ngiyagodola ngidinga wona ukufudumala. Usuyihitha shothi. Uyihitha. Sizoba ama-hitha soba uthi usifudumala. Ngeke ngizenze ihitha mina, ngeke ngizenze ihitha. But ubuzenze ihitha nje ekuqaleni. Angithi beniyenza isexy naze namithisana yabakhona ingane. Mfethu musuphawula kangaka mfethu. Cha ngibizwe isithombe sakho. Uthe wena uzongenelela la udingala khona. Awadingala bafuna ukuthula mfethu. Kwakhona nje ukuthi uphawulana wakhona usingila angazi usingihlangana wena khuluma uthini? Ngifisa ukuthi silungise izinto phakathi kwethu ukwazi ukuphendulale nami. Mana izinto kanti ayilungile niphakathi ukuthi ade kusho wena la. Azilungile phela mangabe kusho wena la ukuthi yonke into right. Yabona nje le mali onginika yona ayisangenelisi manje. Isingenza ngihlezi imali yami nginestress. awusayifuni imali yami. Ayi ukuthi angiyifuni. Yini pho? Injabulo ayikho embhedeni. Siwela manini injabulo embhedeni. Selokhu ngateta umntwana nje ngingakateti qala lapha. Kunezathu nje mawabo. Izathu Ziki uzela ngoba ufuna ukuthola isizathu phela ukuthi akahlatshwa ngani umuntu wesifazane bafu. Unayo iqembu Kwezamahlaba wena awuhlangani kwezamahlaba wena. Uyahlangana phela ngoba uhlangana kanjani? Uhlangana kanjani? Umuntu nje uyahlangana. Angithi uzosilungisela inkinga zethu. Lezo hlulayo ukuthi uzilungise wena endlini. Angithi uyahluleka wena masisendlini. Mana meze uthi wena uyahlangana kwezamahlaba uhlangana kanjani? Ngoba ngibizwe umuntu wakho ukuzela ngizolungisa. Angithi wena umhlaba umuntu wakho. Mfethu, uyiphi into elungisayo lapha? Ukuthi uhlaba umuntu wakho bheki. Ubawuthenga umhlaba. Yena nje uyamhlaba. Ngiyamhlaba. Wagcina nini? Ungangibuzi lokhu ngagcina nini? Ungangibuzi lokhu ngagcina nini?